أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Kalau Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Sonke ngelinye ilanga lo mhlaba lo sizowushiya. Iyo-ke into leyo engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Njengoba uphila nje akusiyo ukuthi ngoba wena uhlakaniphile. Njengoba uvukile nje akusiyo ukuthi ngoba wena uhlakaniphile. Njengoba ubona nje, njengoba uzwa nje, njengoba ukhuluma nje, njengoba uhleli nomndeni wakho, njengoba ukwazi ukuhamba, akusiyo ukuthi ngoba wena uhlakaniphile. Unjingalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam usifundisa umkhuleko ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlale sizikhumbuza ukuthi ngelinye ilanga uyeza unokufa. Uyeza lo makoti ovakashela yonke imizi kodwa ongakaze wathandeka futhi ongakaze wajwayeleka, obizwa ngonokufa. Yingakho unjingalwazi esifundisa ukuthi asibohlale sicela kumdali ukuthi Allahumma inna as'aluka husnul khatima. O Allah, ngicela wenze ukuthi uma ngabe kufika isikhathi sami sokudlula emhlabeni sifike kuwukuthi ngisesimeni esihle, esimeni lapho wena ujabulile ngami. O Allah, as long as ukuphila kwami kulomhlaba kusakujabulisa wena, ngenze ngiphile emhlabeni. Kodwa wena mdali wami, uma ngabe usubona ukuthi ukuhamba kwami emhlabeni kuzokujabulisa wena, ujabulile ngami ukuthi ngihambe emhlabeni, ungangichitheli isikhathi, ngithathe ngoba wena uzobe ujabulile ngami. Kodwa mangabe ukuphila kwami emhlabeni kusakujabulisa, nami ngisajabula ngawe ukuthi ngiphile emhlabeni ngihlale ngikujabulisa njalo, ngenze ngiphile emhlabeni eside isikhathi. Bafowethu, kunabafowethu-ke nodadewethu abangibuzile ukuthi-ke masithandane uma ngabe sifuna ukuthatha lento, uma ngabe sifuna ukuphenduka siphume kulobu mnyama esihamba kubo singene ekukhanyeni, senze njani ukuze nathi umdali asidonsele ekukhanyeni. Bafowethu, ukuba yiMuslim, ukuvuma iqiniso, ukuvuma ukholo akukhokhwa mali. Ukuvuma nje ngomlomo wakho, noma ngabe kuphi la ukhona, usho nje lamazwi engizowasho manje, uthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka Allah. uMuhammad ukuthula kube naye uyisithunywa sika Allah. Bese ufakazisa-ke uthi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Uthi akekho, ngiyafakaza ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka Allah, futhi ngiyafakaza ukuthi uMuhammad ukuthula kube naye uyisithunywa sika Allah nesigcila sakhe sokugcina. Uma ngabe ukhulume lawo mazwi layo
wena usuyithathile lento engenabungozi. Wena usuvumile manje ukuthi akekho omunye oyophinda umkhonze ngaphandle kukaMdali wakho. Awuphinde ukhonze uMdali umhlanganise nalutho endalweni yakhe. Uma ngabe ukuthi ubuyiNazaretha, awuphinde ukhonze uMdali umxube noShembe. Uma ngabe ukuthi ubuwumKristu, awuphinde ukhonze uMdali umxube noJesu. Uma ngabe bewukuthi ubuwumRoma, awuphinde ukhonze uMdali umxube noMariya ocwebileyo. Uma ngabe bewukuthi ubuyiWashtawa, awuphinde ukhonze uMdali umxube noJehova. Uma ngabe buwukuthi ubukhonza amadlozi, awuphinde ukhonze uMdali umxube namadlozi. Uma ngabe kuwukuthi ubukhonza iy'thombe, awuphinde ukhonze uMdali umxube ney'thombe. Uyomkhonza nje yena yedwa, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Noma ngikuphi-ke la ukhona njengalaba abaphesheya kolokuzana ko-Germany, ko-Ukraine, ko-Bulgaria, ko-Greenland, ko-Ireland, ko-Brazil, ko-Argentina, ko-South America, ko-North America, kolokhuzana. Ukhona omunye othe kimi use-Malaysia, omunye wathi yini Holland. Indawo nje ey'ningi nje bafowethu la nikhona manifuna ukuthatha lento, you go to your nearest masjid. Uya nje emasjid eseduze, uyabuza nje ukuthi ikuphi imasjid eseduzane la. Nabakhona la kithi eSouth Africa maningi, akukho la kungekho khona imasjid. UseThekwini, useKapa, ukuphi noma ngabe ukuphi, useLimpopo, useVenda, noma ngabe ukuphi la ukhona. Uyabuza nje ukuthi yiphi imasjid eseduzane. Use-North West, use-Northern Cape, use-Eastern Cape, use-Cape Town Straight. Ubuza nje ukuthi yiphi imasjid eseduzane bese uya kuleyo masjid leyo, bese uyabatshela-ke ukuthi hhayi, mina sengizimisele-ke manje ukuthatha i-Islam, ngicela ningenzise lawo magama lawo noma lezo yifungo lezo ezokuthi manje ngiyayithatha lento ngoba sengiyibonile ukuthi ayinabungozi. Uma ngabe wenze njalo-ke mfowethu, wenza njalo-ke dadewethu, akukhokhwa mali. Ozothi khokha imali ukuthi ube yiMuslim, umtshele straight ukuthi uyakugulela, ugula ngekhanda, udinga udokotela wengqondo. Ku-Islam akungenwa ngamali, ungena mahhala, busende, free, awukhokhi ngisho isend. Okwakho wena ukuthi nje uvume ngomlomo ukuthi la ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. Uma ngabe wena wenze njalo, usuzophila-ke impilo-ke manje ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. UNkulunkulu umdali wakho ahlale ejabulile ngawe. Uma uphila kulo mhlaba, impilo yakho izobe sekuyimpilo eqondile. Noma ngabe usudlula emhlabeni, uma ngabe uyadlula emhlabeni, uma ngabe ufika ethuneni, izingilozi mazikhuluma nawe, uyofika uphatheke kahle. Nangelanga lokwahlulelwa futhi uyohlulelwa ngokwehlulelwa okuhle ngoba umdali uyobe ejabulile ngawe. Usinaso wena isitembu sokuthi wamkhonza umdali ula kulo mhlaba. Phendukani-ke bafowethu, isikhathi sekhona, akukho ukuphenduka ngale kwethuna. Nawe wena osangabaza, lolo ngabazane lolo usathane okwenza ukuthi ungabaze. Kini nonke nina enisenabanye onkulunkulu, anizenzi njengoba ningafuni ukuthatha i-Islam, kodwa usathane owenza ukuthi ningabaze, usathane onitshela ukuthi ku-wrong ukuba yiMuslim, yingoba engathandi ukuniluza njengey'nceku zakhe, njengey'khonzi zakhe. Cabanga ukuthi kucacileke bafowethu. Ngiyanibonga kakhulu-ke nani nje nina enisapota ipheji likaMasithandane. Sengathi umdali angaba nani, anivule amehlo, anivule ingqondo, niphume kulo mnyama enihamba kubo, nize ekukhanyeni khona umdali ezohlala ejabulile ngani. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.